Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kuyi-channel igama uPastor Ningi. Sicela subscribe, sicela like le video, sicela ukuthi ube yi-paying member, become a member and pay at least a contribution of R9 every month. It can go a long way, can make a difference. Akukuthokozise-ke na ukuthi you contributing, and while we busy helping you nawe ngapha lolu isandla, yabo isandla siyagezana. So namhlanje sibheka la iphupho likaLindi kwePrecious. Sithi ngiyabonga kakhulu Pastor, but ke ngiphuphe ngishaywe yi-stroke. Hayibo laze labhlungu iphupho nali iphupho kimi. Vele ke leli libi indeed mophupho ushaywe yi-stroke. Asikwazi ukuthatha njengoPaul uhle kakhulu. Kodwa ke asiqale kanje, uma kungenzeka uphuphe unesifo sohlangothi, lolu uphawu olungasho ukuthi zilungisele ukufika koshintsho olubi noma kwezinguquko ezimbi, noma ke inguquko ezizofika ziphazamise inhlelo zempilo, noma uzophinda ulahlekelwe ikhono lokwazi ukuzisiza, noma ke nje lokusiza uphinde weseke noma unakekele abanye abantu, uphinde wenze lokho kulindelekile ukuthi ukwenze empilweni, yabona. Number 2, uma uphupha unesifo sohlangothi, singathi thina uphawu olungasho ukuthi mhlawumbe ukhungethwe ubuhlungu njengamanje, noma ubhekene nobunzima, ubhekene nezinkathazo okungaba yingcindezi noma ke ukugula okwenza ukuthi wena ungasakwazi ukuzenzela izinto, uphinde mhlawumbe kwenza futhi ukuthi ubambezeleke nje empilweni, yabona. Number 3, uma uphupha unesifo sohlangothi, uphawu olungasho ukuthi kuzoba nzima ukuqala noma ukuqhuba nokuphinde uphothule mhlawumbe inhlelo zakho zekusasa ngenxa yezinkinga ezizokukhubaza kungekudala. Kodwa futhi uma ngenze uphupha omunye umuntu onesifo sohlangothi, uphawu ngasho mhlawumbe lo muntu udinga ukuthi umsize noma udinga umkhulekise ngoba ubhekene mhlawumbe nengozi, ngeze kubhekene nezinkathazo noma kubhekene nokuphazamiseka kanye ukulahlekelwa okuthile okubalekile ozomkhubaza umoya, ukulahlekelwa okuthile okubalekile ongase bese kwenza ukuthi enzeni uyakhubazeka mhlawumbe emoyeni, yabo. Kodwa ke uma kungenzeka uthola ukuthi kade vele uneyinkinga, ubanjwe yinkinga noma ubanjwe ukugula, phinde uzibone ngathi isimo siba worse, ubanjwe le-stroke, komunye kungasho ukuthi kungenzeka sekuseduze ukuthi ululame, izinto zihambe ngcono. Uma ukuthi vele uyagula, vele ubambekile empilweni, uyabona, ngenzeka isimo sakho sezo-improve, isimo sakho sizokuba ngcono, yabona ngani kwethu. Siyabonga kakhulu nje besibheka la uma une-stroke, unesifo sohlangothi, umuntu ngasho ukuthi uNkulunkulu akulonde, bese ke ungakhohlwa ukuthi ke subscribe, like video, besiyonakela ke siwe